Sanibonani. Igama lami Inelisiwe Njangase. It's Sunday today. I'm happy. So guys, singabantu besifazane abanabantwana, kunezinto esike sizenze empilweni singanaki. Uthola ukuthi umntwana uyathinteka ngalokho. Mina ke ngingakusho ngathi usuku nenhlahla if umntwana ezokutshela ukuthi wema awungithandi wena, uthanda usibanibani. So lento yazi ukuthi nginaka ngani, ngikhule mina ekhaya siba u3. Olama mina efunda e-primary, mina ngifunda high school. As isimo sasekhaya besingekho right, uma nobaba bebengi-afford ukusinikeza imali, sasekuthina yokudla esikoleni, but manje kuthiwa imali yokukhera. Okay, bengi-afford, kusho ukuthi uma ake sithi uma ngoba phela izinto eziningi besinikezwe uma, ubaba isuke engekho. Uma ubengabi nayo imali yokuthi asiphe imali yokukhera esikoleni, and bekungabuhlungu lokho, bengekho emqondweni wami ukuthi uma akangithandi nani cha. Uma uthola ukuthi uzonikeza udadewethu lo lama mina imali, and uma ngizothi nami ngifune yami, hawu ma yini ndaba mina unganginikanga imali, athi hayibo wena omdala wena. And sengeke ngithi mangicabanga manje, I'm not saying ngiyamzonda uma wami, no, kwangibuhlungu futhi akaze kuhlale enhlizweni mfuqamba amanga. And ngesikhathi engitshela ngangibona ukuthi yakhona vele ngimdala, akakwazi uma ukunika mina aphinda nekudadewethu. Mhlambe ke futhi ke namandla ayengekho, so kwakuthi uma kuphuma le ephumayo anike lo, because lo mncane waqala esikoleni late, kahle kahle silamane eduzane thina, ngoba nalo ngilamayo akangilama eduzane, kodwa ngathi ngise high school yena wayese primary, and uzofunda e-primary eseduze ne-high school yami. Uyacabanga uzofika esikoleni sami ezongibona, ezongicela imali, mina anginayo imali, kunikwe yena kodwa uzoyicela kumina. Kodwa yazi sengeke ngicabange leyo nto ngithi khona kwakumnandi shame. Sithi mase sihleli ngimbuza ma yini ndaba mina ungangiphi imali unike lo imali, siswami athi hayi phela unomdala nje, futhi kwangabe buhlungu shame mfuqamba amanga. But ngithe senginabo abantwana, ingane ke ezingabazali, abantu abangabazali bangasho ukuthi ingane ayifani. Khona ingane ukuthi iphansi but iyabhekisisa yonke into yenzayo. Yebo nje mina umfana omdala akasona isikhulumi, akakhulumi kakhulu, uphansi, but into nento engiyenzayo uyayibhekisisa. Yena vele sizohlezi sixabana ngoba uyakuthanda ukuzula abuye ebusuku. Lo mncane umama's baby, uyangithanda ngalendlela. Ebese kuzoba khona nalento yokuthi ulasibona. Kanti ke kumina ke kwezami ingane ayikho leyo nto, ngibathanda ngendlela efanayo. Kodwa ke ukukhula thina bekwazi ukuthi ingane ewulasibona ingane kamama, and iyona ethandwa kakhulu. Mina kwezami ingane anginakho lokho, ngibathanda ngendlela efanayo. Kuwukuthi kuphela ke umehluko usekutheni lo mncane usondele kakhulu kumina, uyangithanda futhi, kanti lo mdala noma engithanda but indlela ingane ezikhombisa ngayo ukuthi siyasithanda ayifani. Njengamanje sengiya-understand ukuthi hayi lo mdala umuntu ongaphaphile and uyathula, lo mncane uphaphile aphile futhi azoba umama's baby. So mina njengomzali ngizonganaki, nginake lo mncane, kanti nalo mdala uyadinga ukunakwa. One day shuthi ngiphume emsebenzini ngiphethe uchocolate, and ngiphume emsebenzini ngiphethe chocolate, ngizofica lo mncane. Lo mncane awudla uchocolate abeke iphepha, meshi iphepha, kanti ubhoy omdala uzolibona, athi melibona athule. One day kanti sizosusana, ngithi uyahlupha uyazula, sizosusana ngize kufike ekutheni ngiyamshaya. Uma ngimshaya athini, wena mavela awungithandi, uthando emihle. Uyazi ukuthi kwavele kwafika nemqondweni wami ngaleso sikhathi, kufanele ngimphendule phela njengomzali, ngathi mina ngicela ungixoxela kahle, ungabona kanjani ukuthi ngiyakuthanda
mina mangifika la ngiphuma emsebenzini ngikufica ungekho and ubuya late. Vele lesikhathi sibonana mina nawe sizoxabana because vele wenza lento engayifuni. Kanti lo uma ngibuya emsebenzini ubuya ngikhona and uyangihlangabeza, uyajabula, uba excited mayibona mina. Kodwa manje akukhona ukuthi ngoba ngithanda lo mncane kuzoba lo mncane uyena othanda mina, yayibo leyo nto. Abantwana bethu sibazala bengafani. Ya ngizama ukucacisa leli phuzu lokuthi bekwenzeka kithina kusakhula kodwa besingayinaki. Kodwa lezi ingane esizalayo zinaka yonke into esiyenzayo. Mina ngikaze ngifikele ukuthi uma uthanda bani kunami. Angikwazi nhlobo, angikwazi. Because mina ngangibona, yazi mina abazali babengeyona le nhlobo yokuthi kunomuntu owu-best othandwa kakhulu kunomunye, bebesithanda ngendlela efanayo thina ekhaya. Angazi, ngiye ngibone kwezinye indawo nabantu besho ukuthi, angisho ukuthi ngiyaphikisana nalokho into eyenzakalayo, kodwa mina ekhaya uma besithanda ngendlela efanayo. Yabo le part le yokuthi bekunikezwa lo olama mina imali mina ngingayitholi, ngangikwazi ukuthi ngi-understand ukuthi okay amandla kama afika la, ngoba vele kwayona leyo mali awayesinika yona wayengasinika yona everyday. If ikhona, if ayikho futhi ayikho, mhlambe kwakukhona lokho kumcabangela ukuthi vele yabo namandla wekho abaze bami babengasebenzi. Ya kodwa nje lezi ingane esizalayo hayi ziyanaka ingane zakwethu, ziyanaka. Ngithi mina sekunenhlahla efingane izokhuluma iveze ama-feelings ayo ukuthi ifila kanjani kuwena mzali ngendlela esibaphatha ngayo abantwana bethu. So ya siyawenza amaphutha siyabazali futhi sizowenza singanaki, yayibo leyo nto injalo nje. So guys, as ama-parent kuzomele ukuthi siqaphele njalo izinto esizenzayo kubantwana bethu, indlela esibakhombisa ngayo uthando. Kungabi khona engizomkhombisa ngendlela engafani nomunye. Kumele abantwana bethu sibathande ngendlela efanayo, ngoba bayabhekisisa, bayanaka, and sekunenhlahla if umntwana ezokutshela njengoba mina wangitshela. Nami-ke njengomzali sengeke ngizame ukuthi ngibhalansise iyona nto nje e-right leyo nephilayo. So guys, ngiyanithanda. Bye bye. Ngicela ni-like, ni-subscribe. Love you.